Kuthiwani uma ngabe ngikwembulela ukuthi kukhona indlela yokuziphatha enamandla kangangokuba ingaphakamisa umuntu osula phansi amabhilidi amenze abe yisicebi esingakashintshi umsebenzi wakhe, engathuthezi, engashintshi lutho ngaphandle kokushintsha indlela yakhe yokucabanga? Lokho kuzwakala kungakholeki, akunjalo? Nokho, okungenzeki kuhlala kunjalo kuphela kuze kube kukhona okwenzayo. Futhi lokho engihlose ukukwabelana ngakho kungase kubonakale kungathi akukho mqondo, ngoba kuphambana nemiqondo evamile ekhulunywa ngayo mayelana nokuphumelela. Ukusebenza ngokungapheli akuyona injini yengcebo. Ukuba lesi simangalo sasiliqiniso, umsebenzi wokwakha ovuka ngeLesihlanu ekuseni ngabe uyisicebi, futhi umhlengikazi osebenza amashifu amabili ngabe akanazo izikweletu. Iqiniso liwukuthi ukuphumelela akuveli ekuzinikeleni ngokomzimba, kuvela esimweni sokucabanga esihambisanayo. Futhi umkhuba owodwa nje ungakubeka kulowo mfutho. Isikhathi eside kakhulu, ngangikholwa ukuthi uma ngisebenza kanzima kakhulu, impumelelo enkulu yikona engangizoyithola. Lona kwakuyiwona mlayezo owawufika kimi ngemvelo engangikuyo, yikona engangikubona kubantu abangizungezile. Ngakho-ke, ngenza njalo, ngasebenza usuku lonke, ngakhathala, ngajuluka, ngizama ukufakazela inani lami. Nokho, akukho okwashintsha. Ngabuyela ekhaya ngikhathele, izandla zami zigcotshwe ngamafutha, umzimba wami ukhathazekile, nomoya wami ungenalutho. Imali engangiyihola yayingawavaleli neze amakhefu, izikweletu ngangicabanga ukuthi ngangenza into efanele, kodwa ngaphakathi kwami izwi lalikhala lithe lokhu akukwazi ukuba yikho konke okukhona. Futhi ukuba kwakuliqiniso ukuthi ukusebenza kanzima kwakuyisihluthulelo, kungani kwakunabantu abaningi abahlakaniphile, abazinikele ababezikhandla ngisho nangaphezu kwami, kodwa bebehlala bekhungathekile yizikweletu nokudumala. Ngikhumbula ngivuka phakathi kobusuku obuhamba kakhulu, ngimanzi the ngesithukuthuku, ngikhungethwe yizikweletu. Umuzwa wokungakwazi ukwenza lutho wawufana nesisindo esiboshelwe esifubeni sami. Ngangibuka ophahleni ngibuza, kungani kungekho okushintshayo? Yini enye edingekayo kimi? Ngangifundiswe ukukholwa ukuthi ukuzinikela kwakuyimali yomvuzo, kodwa uma ngisebenza kanzima, imali yayibonakala iphela. Futhi, ngesikhathi esithile, umbuzo waqala ukungikhathaza, kuthiwani uma inkinga kwakungesikho ukuthi ngenzani kakhulu, kodwa kwakuyikho engangikucabanga ngesikhathi ngikwenza. Kwakungalesi sigaba lapho ngaqala khona ukuqaphela into engavamile. Ngaqaphela abantu ababengabonakali bezinikela kangaka njengami, kodwa babezijabulela inala, inkululeko, nokuthula. Kwakubonakala sengathi umkhathi wawubahlelela okuhle. Futhi isikhashana, ngiyavuma, lokhu kwangikhathaza. Ngangikubona kungalungile. Nokho, ngokuhamba kwesikhathi, ngafunda ukuthi kwakungesikho ukuqondana, noma isipho, kwakuyisipho samandla angaphakathi, resonance. Laba bantu babekhipha amandla ahlukile. Babekwazi ukuxhumana ngendlela eyingqayizivele nezinsiza zezimali, nokuphumelela kwezinsuku, nokuphila uqobo. Ngenkathi mina ngiqhubeka nokwesaba, ngicindezelekile, ngesaba ukulahlekelwa, bona babekhona ekubongeni, ekukholweni, nasekufuneni okungcono kakhulu. Futhi kwakungaleso sikhathi lapho ngaqonda khona umgomo, konke emkhathini kuyadlidliza, kuhlanganisa nengcebo yemali. Isayensi yomzimba yesimanje iyafaka ubufakazi ngaleli qophelo. Alikho into esolid ngempela. Yonke into ephilayo, yonke imfundiso yakhiwe ngamandla adlidlizela ngezindlela ezahlukene. Uma usesimweni sokusweleka, ukwesaba, izikweletu, ukukhathazeka, ukhishwa, eqinisweni, umfutho oxosha inala. Kufana nokuzama ukushuna esiteshini somsakazo esingalungile kodwa ulindele ingoma efanele. Futhi okudabukisa kakhulu ukuthi iningi labantu likwenza lokhu lingazi. Bacabanga ngezinkweletu, bakhononda ngamabhili, bagomela ngesisho esithi imali ayikhuli ezihlahleni, bese bezibuza ukuthi kungani impilo inzima kangaka. Ngangifanelana ncamashi naleyo ncazelo. Ngangihambisana nobumpofu ngisho nangaphambi kokuba ngiqonde ukuthi ukuhambelana kwakuyini. Ngangivuka futhi umcabango wokuqala wawumayelana nokushoda. Ngangilala futhi umcabango wokugcina wawumayelana nezibopho zami.
Ngangicabanga ukuthi umkhathi wawungiphikisana nami, kodwa empeleni kwakungimi engangiphikisana nomkhathi, ngoba ingqondo yami yayiveza okuphambene nalokho engangifisa ukubonakalisa. Ngawo wonke umcabango ongathembi ngagxilisa iphethini. Ukwesaba kwakumema ukwesaba okwengeziwe. Ukukhathazeka kwabanga imithwalo eyengeziwe. Futhi isimo sami esiyiqiniso sasingekwazi ukuba sihlukile, ngoba amandla aphendula kulokho okuzwayo, hayi kulokho okufisayo ngamazwi. Kwakukhona ubusuku obuthile engingasoze ngabukhohlwa. Ngazithola ngihlezi ngedwa, ngibuka inqwaba yamaphepha ahlakazekile etafuleni, amabhili, izincwadi zokugcina, izicelo zokukhokha. Ukuthula kwakucindezela. Ngangizwa umthwalo wokungafaneleki, ihlazo lokungaphumeleli. Kwakungaleso sikhathi lapho ngaqaphela khona isithombe sami esibukweni ngaqonda, akukho lutho olungaphandle kwami olungashintsha kuze kube ngishintsha ngaphakathi. Kwakungasizi ukusola uhulumeni, umsebenzi wami, umphathi wami. Engangikuheha kwakuyikona ncamashi ukukopisha kwalokho engangikukhipha vibrationally. Lobo busuku babungenye yobusuku obunzima kakhulu empilweni yami, kodwa futhi obabuyisiqalo soguquko. Ngokuqonda ukuthi konke kuyadlidliza, ukuqonda amandla angaphakathi kuqala. Ulwakhiwo lwakho lomzimba luyinkambu kagesi. Imicabango yakho iyizimpiko zamagagasi. Imizwa yakho ngamandla aphushayo. Futhi uma uvumelanisa umcabango wenala nomuzwa wokubonga, umkhathi uyaphendula. Angikhulumi ngemilingo, kodwa ngikhuluma ngemigomo ye-P6. Ubuchopho bomuntu bukhipha amagagasi adala ukusebenzisana nemvelo, isihloko esicwaningwe iminyaka emashumi amaningana kwezesayensi yezinzwa kanye ne-P6 ye-quantum. Ngokuzibambelela isikhathi eside esimweni senala, uqala ngempumelelo ukuheha izimo nabantu abahambisana naleso simo. Ngangingayiqondi le ncamana ekuqaleni, futhi ngenxa yaleso sizathu, kwangithatha isikhathi eside kangaka ukwenza ushintsho. Namuhla, noma kunjalo, ngiyaqonda ukuthi okubambezela abantu abaningi yisimo sokucabanga esincishwe amathuba, ukukhipha umfutho wokusweleka, ukungakholwa ekuzezenzakalweni. Bakhuluma bathi ngifuna ukuceba, kodwa ngaphakathi kubo abakukholwa. Futhi umfutho wangempela yilokho okubonakala emizweni yakho, hayile emazwini akho. Ungaveza uthi ngifisa ukuphumelela, kodwa uma unesaba, ukuzisola, noma ukungaqiniseki, umkhathi ubona lokho okukhiphayo. Zindla isikhashana, kangaki uqala inyanga ngethemba bese uphelela ekudumaleni, uphinda izindlela zokuziphatha ezifanayo. Kangaki uqinisekisa ukuthi uzokonga izinsiza zezimali, kodwa kuvele into engalindelekile, futhi le mali iphelele emoyeni. Lokhu akusiyo nje ukuqondana kwezinto. Yimfutho yakho edlidlizayo ekhiqiza izimo ezihambisana nalokho okuhlala ngaphakathi kuwe. Awukwazi ukuzwa inala ngenkathi ukhipha umfutho wokusweleka. Ngosuku engaliqonda ngalo leli qiniso, konke kwaqala ukushintsha. Ngaqonda ukuthi impumelelo kwakungesikho nje ukusebenza kanzima ngomzimba, kodwa kwakuyikushintsha indlela yokucabanga. Kwakungadingeki ukuthi ngizikhandle kakhulu, kwakudingeka ukuthi ngicabange ngendlela ehlukile. Kwakunjengokushintsha isiteshi somsakazo, isignali yayivele ikhona, ngangisesiteshini esingalungile nje. Futhi yilokho ncamashi okwenzeka kubantu abaningi. Bazabalaza, bazikhandla, baphusha izinto kodwa bazithola basesiteshini esingalungile. Futhi mhlawumbe nawe ubona lesi simo manje. Mhlawumbe uzikhandla kakhulu, unikeza konke onakho, kodwa usazwa ukuthi akukho okuqhubekayo. Nokho, ulwazi olukhuthazayo ukuthi akusona ukuntula ikhono, kumane nje ukungabi bikho kwesiteshi esifanele. Futhi isiteshi siyashintshwa ngokucabanga okuqaphelayo. Kusukela lapho uqala khona ukuqaphela imibono nemizwa yakho, ungaqala ukukhetha ukuthi yini ofisa ukuyiveza. Futhi uma ushintsha lokho okukhiphayo, ushintsha nalokho okwamukelayo. Lokhu kwakuyisisekelo sokushintsha kwempilo yami. Ukuqonda ukuthi isithiyo sasingekho ekusebenzeni kanzima, kodwa sasesendleleni yokucabanga yokuzibona uswele. Futhi uma ukucabanga kushintsha, konke kuyaguquka. Ngoba indawo engaphandle ayisona lutho ngaphandle kwesibuko salokho okukhiphayo ngaphakathi.
Lolo kwakungusuku okwanqwanyeka ngalo okuthile ngaphakathi kwami, futhi ngesikhathi esifanayo kwahluma okusha. Ngangikhathele ukulwa okungenasidingo, ngikhathele ukuzama ukuqonda ukuthi kungani abanye abantu babechuma kalula ngenkathi mina ngibonakala ngivalekile emjikelezweni ongapheli wokuzikhandla nokusweleka. Kwakungalesi sikhathi lapho ngahlangana khona nomuntu owayishintsha ngokuphelele indlela yokuphila kwami. Akazange anginike imali, akazange anginike umsebenzi, akazange angifundise indlela ethile emangalisayo. Wamane wathatha iphepha, wadweba uhlamvu olukhulu oluthi JSE wamemezela, lokhu lapha kufanekisela imali yakho engenayo, futhi imiphumela ayisoze yaqamba amanga. Ngaleso sikhathi kwaqondakala kimi okukhulu. Wangibuka emehlweni wabuza, yini umfutho wakho wokudlidliza? Angikwazanga ukuphendula. Wabe esememezela, lokho okuzwayo nsuku zonke yilokho okwakha impumelelo yakho. Futhi ngaqaphela ukuthi ngangikhipha ukusweleka, ukwesaba, ukukhathazeka, ukungaqiniseki. Lolo kwakuyilo mandla engangiwalayela emkhathini, futhi kwakuyikona ngcamashi engakuvuna. Wangifundisa ukuthi, ukuze ngishintshe okungokoqobo, kwakudingeka ngishintshe umfutho wami, futhi ukuze ngishintshe umfutho wami, kwakudingeka ngiqale iphethini entsha yokucabanga. Wangicela ukuthi ngibhale phansi ekhadini lokho engangikufisa ngempela. Wangitshela ukuthi ngingagxili ekutheni kuzokwenzeka kanjani noma nini, kodwa ngimane nje ngibhale phansi lokho inhliziyo yami eyayikufisa ngempela. Ekuqaleni ngangicabanga ukuthi kuwubuwula. Ngangingenazo iziqu ezisemthethweni, ngingenabo ubudlelwane, futhi ngingaboni amathuba esikhathi esizayo. Nokho yize ngangiwubona umqondo ungenangqondo, nganquma ukuwuzama. Ngathatha iphepha elivamile ngabhala, ngifisa ukuhola amadola angama-25,000 ezinkulungwane. Kwakubonakala kuwukufisa okungenakwenzeka. Ngaleso sikhathi ngangihola okuncane kakhulu okungavala izindleko zami, futhi inani engalibhala lalilikhulu kakhulu kumuntu onjengami. Kodwa wangixwayisa wathi, ukukholwa okukunika kona manje akubalulekile. Okusemqoka ukuqala nje. Futhi ngempela ngakwenza lokho. Ngafaka leyo phepha elincane ephaketheni lami futhi nsuku zonke ngalifunda ngaphinde ngalifunda lawo mazwi. Ngangingaqondi ukuthi kusebenza kanjani, kodwa ngazizwa ngihlukile njalo uma ngilifunda. Kwakungathi isikhashana nje ngiyiswa kwesinye isimo, uhlobo lwami engase ngilufezile vele lolo lwento. Ngazibophezela ukulifunda ngokukhuthala, futhi nakuba ukungabaza kwakusangihahela, ushintsho oluncane lwaqala ukungibamba. Ngazizwa nginethemba elikhulu, nginamandla, nginjabulo enkulu. Futhi kancane kancane umhlaba ongizungezile waqala ukungiphendula. Ekuqaleni ushintsho lwalungabonakali neze. Ikhasimende elisha, ingxoxo engalindelekile, ithuba elincane engangingeke ngilinake ngaphambili. Kwakungathi indalo yayihlola ukukholwa kwami, ibuza, ingabe ukukholwa kwakho kuyiqiniso? Futhi ngaqhubeka nokufunda kwami isikhumbuzi sami nsuku zonke. Ngemuva kwesikhashana, ngaqaphela okuthile okukhulu kwenzeka, hayi ngaphandle, kodwa phakathi kwami. Ukugxila kwami kwaqala ukushintsha. Ngayeka ukucabanga ngalokho okwakungasekho futhi ngaqala ukugxila kulokho engangifuna ukukwakha. Lo mkhuba olula wokubheka leyo khadi nsuku zonke wawubonakala uyinto nje elula, kodwa kwakuwuqalo lokushintsha okujulile ngaphakathi. Ngangifaka engqondweni yami umbono omusha, ukukholwa okusha. Futhi njengembewu kwaqala ukukhula ngasese. Ngingakazi ngangingasacabangi njengomuntu okhawulelwe. Izenzo zami zashintsha, indlela yami yokukhuluma yashintsha, indlela engangizibona ngayo yashintsha. Ngangingasazifuni ngokuphuthumayo izikhathi, ngangiziheha. Phakathi kwezinyanga, ngaqala ukuhola kakhulu, nakuba ngangingakashintshi ngokushesha umsebenzi wami. Kwakungathi imicabango efanele yayivele ikhula ngesikhathi esifanele. Futhi lapho, ekugcineni, nginquma ukusungula ibhizinisi lami, konke kwaqhubeka kahle. Ngonyaka wokuqala, ngahola inzuzo engaphezu kwama$100,000. Kwakungathi ngivuka kwenye indawo. Lelo phepha elincane, elalinegama elilula, laliphenduke ingqikithi yoshintsho lwami. Namuhla, ngiyaqonda ukuthi leyo khadi yayingelona nje ithuluzi lokungikhuthaza,
yayiyinto yokungiqondanisa. Nsuku zonke yayingifaka emoyeni walokho engangikufisa, ingenza ngibheke phambili esikhundleni sokubheka emuva. Yanginika umuzwa wokuthi ukuphumelela kwakuyingxenye yami vele. Futhi yilokho kanye abantu abaningi abangakuqondi, umkhuba awukona ukubeka imigomo, kodwa ukwakha ubuntu obusha. Uma uzibophezele ekucabangeni lokho okufisayo, ekumemezeleni leyo nhloso nsuku zonke, okuthile kuqala ezingeni lakho elingaphansi komqondo. Isayensi ikucacisa lokhu, ingqondo ayihlukanisi phakathi kwamaphupho neqiniso. Ngokuphinda uphinde isithombe esingqondweni esigcwele imizwa, isamukela njengeqiniso. Futhi uma seyisifaka, iqala ukusebenza ngokufanele. Lena ingqikithi yamandla okushintsha omkhuba, ilungisa uhlaka lwakho lwangaphakathi ukuze luvumelane nemicabango, imizwa, nezenzo nomphumela ohlosiwe. Umeluleki owangitshela lolu lwazi wayengungoti emsebenzini wakhe. Wangembulela ukuthi umehluko phakathi kokwehluleka nenhlanhla wawusekuvivinyweni okulula kokunaka kwansuku zonke. Futhi ngingubufakazi obubukhoma bokusebenza kwayo. Konke kwaqala ngekhati, isiqinisekiso, nokuzibophezela ukuliphinda nsuku zonke, ngaphandle kokuphazamiseka. Kwakungewona umhlangano wamathuba, noma ukungamulana kwezinto. Kwakukubekezela. Kwakukukholwa okwenziwayo. Kwakuwumandla womkhuba omusha ophenduka ukuphila okusha. Futhi uma ucabanga isikhashana, kungenzeka ukuthi wake wenza okufanayo ngaphambili, ngisho ungazi. Mhlawumbe wake wavuselela engqondweni yakho ukwesaba ukungaphumeleli, ukwesaba ukwehluleka, ukukholwa ukuthi uhambo luyinzima, futhi qagela ukuthi yini. Lezi nazo ziyizindlela zokuziphatha. Nokho, ziyizindlela zokushoda. Isihluthulelo silele ekuzishintshaniseni ngemikhuba yokuphumelela. Ngoba ingqondo idinga isisekelo sokukholwa kwayo, futhi nguwe onquma ukuthi leso sisekelo sizoba yini. Ngaleso sikhathi, ngangingazi lutho ngemibono ye-quantum mechanics, i-vibrational resonance, noma i-neuroscience. Nganginomuzwa nje wokuthi izwi elingaphakathi lalibiza ukuthi ngiqhubeke. Futhi ngokuqhubeka, ngathola ukuthi indalo ayisabeli ezifisweni zakho, kodwa ekungaguquguquki kokukhishwa kwakho kwamandla. Lelo phepha elincane laliyisikhumbuzi sami sansuku zonke sokuthi ngingaqhubeka, ukuthi umhlaba wawungesona isitha sami, yimi owayedinga ukwenza ingaphakathi lami livumelane nalokho engangifisa ukukuzwa. Kancane kancane, ngaqaphela ukuthi lo mkhuba waba yingxenye yobukhona bami. Ngangingasadingi ukuphoqa ukukholwa. Ngavele ngathemba. Futhi kwakungaleso sikhathi lapho zonke izinto zavumelana khona. Uma ukholwa ngaphandle kokuphikiswa, ukuphila kuyavela, izindlela ziyembulwa, nezehlo zenzeka ngokushesha. Futhi kanjalo nje, lokho okwakungenakwenzeka kwaphela ukuba njalo. Konke kwaqala ngesenzo esilula sokwethemba esiphindaphindwa nsuku zonke, umkhuba owalungisa kabusha ukuvumelana kwami, ukuqonda kwami, nobukhona bami. Kwakungalesi sigaba lapho ngaqala ukubona ukuthi ukuqonda komuntu kunamandla amakhulu kunanoma yisiphi isisetshenziswa, iziqu zemfundo, noma indlela umhlaba ongayethula. Ngaqaphela ukuthi ubuchopho bami basebenza njengensika kazibuthe. Babuthela konke engangikucabanga ngentshiseko enkulu. Noma nini lapho ngibheka leyo khadi futhi ngizibona ngihola $25,000 ezinkulungwane, ngangingaphuphi nje, ngangikhipha imvamisa, ukudlidliza okuthile, futhi lokho kudlidliza kwakulolonga amathuba angizungezile. Isikhathi eside, ngangikubheka lokhu njengomhlangano wamathuba, ukubonakala nje kokucabanga okuhle. Nokho, lapho ngiqala ukujula ezifundweni nasekubukeni, ngaqonda ukuthi kwakukhona okwengeziwe okujulile nokubonakalayo okwenzekayo. Umphakathi wesayensi ukubiza lokhu nge-neuroplasticity, ikhono lobuchopho lokuzihlela kabusha, ukusungula ukuxhumana okusha, nokuqinisa izindlela zokuqonda ngokusekelwe kulokho esikuphindaphindayo. Futhi lapho ngiphindaphinda kakhulu lowo mbono, kwajwayeleka kakhulu ohlelweni lwami lwezinzwa. Kwakungathi ngiyalela ingqondo yami ukuthi ihlonze ukuphumelela njengento ejwayelekile, eyisisekelo, engenzeka. Njalo uma ngifunda isikhumbuzi sami, umqondo wawuqina kancane, futhi kanye nawo, nomuzwa nawo washintsha. Kusukela ekungaqiniseki, waphenduka ithemba.
kusukela ethembeni waba yisiqiniseko. Futhi kusukela esiqinisekweni kwavela isenzo. Ngaqala ukuziphatha njengomuntu owayesevele ewenzile lowo mgomo. Amagama engangiwasebenzisa ashintsha, indlela yami yokukhuluma yashintsha, indlela yami yokuziveza yashintsha. Futhi kwakuwulona kanye lolu hlelo olwaqala ukwembula izindlela. Abantu baqala ukungibona ngendlela ehlukile, amathuba amahle aqaqa ukuvela, futhi ngokungazelele ngangizwa lokho okwakuke kwaba umqondo nje obhalwe ephepheni. Ingqondo yomuntu ayihlukanisi phakathi kokuyiqiniso nalokho okucatshangelwa ngenkuthalo. Yingakho abasubathi abaphambili becabanga ngokuwina kwabo ngaphambi kwemincintiswano, nosomabhizinisi abaphumelelayo bebona impumelelo ngaphambi kokuyifeza. Umzimba usabela kulokho ingqondo ekubheka njengeqiniso. Lapho ngibheka ikhadi lami futhi ngizibona ngikuleso simo, umzimba wami wakhipha izimpawu zebhayoloji ezifanayo nomuntu owayesevele ewenzile umqomo. Uhlelo lwami lwezinzwa lwaluvumelana nemvamisa entsha. Umuzwa wokunqoba waqala ukudlula ukwesaba, futhi lokhu kushintsha kwamandla kwangifaka esimweni esifanele sokubamba amathuba ayekhona ngaso sonke isikhathi, kodwa engangingenakukubona ngesikhathi ngiboshiwe ekushodeni. Yilokhu kanye abantu abaningi abangakuqondi. Bacabanga ukuthi kufanele ubone ukuze ukholwe, kodwa isimo sibuyela emuva, kufanele ukholwe ukuze ukwazi ukubona. Ubuchopho buhlunga iqiniso ngokusekelwe ekukholweni okuphakayo. Futhi ngesikhathi ngicabanga ukuthi inhlanhla ilungelo lomunye umuntu, ngangingaziboni nje izindlela ezifinyelelekayo. Kodwa lapho ngiqala ukuqinisa ukuthi lokho kwakungenzeka kimi, uhlelo lwami lokubamba, lokho abacwaningi bakubiza nge-reticular activating system, lwaqala ukusebenzela mina. Lwaqala ukuhlunga idatha, abantu, nezimo ezazivumelana nokudlidliza kwami okusha. Kufana naleso sikhathi lapho unquma ukuthenga imoto yombala othile nomklamo othile, bese ngokungazelele uqala ukuyibona yonke indawo. Yayihlala ikhona, kodwa manje uyayinaka ngoba ukuqonda kwakho kuvumelene nayo. Into efanayo iyavela ngempumelelo. Uma ingqondo yakho ivumelana nokudlidliza kokuchuma, iqala ukumunca konke okuhambisana nakho. Futhi lapho lokho kwenzeka, awusadingi ukujaha imigomo yakho, iqala ukukujaha. Ngikhumbula isikhathi lapho ngaqala ukumenywa ukuthi nginikeze izinkulumo, into engangingakaze ngiyicabange. Angizange ngizifune lezi zikhathi, zavela ngokuzenzakalelayo. Abantu bangitshela ukuthi babebona umoya ohlukile kimi, isiqiniseko okuthile okwabakhuthaza. Futhi wonke umzamo wami wawugxile ekushintsheni imicabango yami yansuku zonke. Ukudlidliza kwami okusha kwakubonakala ngisho nangaphambi kokuba ngikhulume. Kwakuyisikhumbuzo sokuthi indalo ayisabeli ekulweni, kodwa kumvamisa yokudlidliza. Kodwa-ke, ungacabangi ukuthi lokhu kwenzeka ngobusuku obubodwa. Ekuqaleni ingqondo yami yamelana. Ngangibheka ikhadi futhi izwi elingaphakathi lalinyenyeza, lokhu kuwumbhedo, ngeke kusebenze. Lokho kukubonakala kwendlela yakudala, ubunjalo bakudala obufuna ukukugcina uvaliwe kulokho okujwayelekile. Okwenzakayo ukuthi njalo lapho ngingalinaki lelo zwi futhi ngiqhubeka, ngangibuthaka indlela yakudala futhi ngiqinise entsha. Ukuphinda ngakunye kwakunjengokungeza ungqimba olusha lukathayela esisekelweni sombono wami omusha womhlaba. Futhi ngokuhamba kwesikhathi, isakhiwo saqina ngokwanele ukusekela inguqulo entsha yami eyayivela. Manje, ngiyakuqonda ukuthi isimiso sansuku zonke sasingeyona nje into eyenziwayo, sasuyindlela yokushintshanisa umzimba wami nomqondo wami nezinto engangilangazelela ukuziphila. Endaweni yonke, konke kungamandla okuphila, futhi lamandla ahlangana ngokuhambisana. Awuhehi lokho okufunayo, kodwa lokho oyikho. Futhi ngangiguqukela ekubeni umuntu okhazimula inhlalakahle, owakha izinkolelo, imizwa, nezimo zengqondo zomuntu owayesefeze imigomo yakhe. Ngiqaphela ukuthi ingqondo yami yayilolongwe ukwakha izimo ezisekelwe ekuphindaphindeni kwami, ngaphetha ngokuthi sonke sinalo leli khono. Nokho, bambalwa abalisebenzisa ngamabomu. Iningi labantu liphindaphinda ukushoda, liyakhononda, lixoxa ngezinkinga, liqinisa okungafuneki, futhi lingaqapheli, lidalela okwengeziwe okufanayo.
Kwakungaleso sikhathi lapho ngaqonda khona ukuthi ingqondo ifana nensimu yezithelo, uma ungatshali lokho okufunayo, ukhula olungafuneki luvela ngokuzenzekela. Ngaqala ukutshala imiqondo emisha, futhi le miqondo yathela izithelo ezimpumelelweni ezibambekayo. Ucwaningo lwezesayensi yobuchopho luqinisekisa ukuthi imiqondo ephindaphindwayo ivuselela izindawo ezifanayo ebuchosheni, okuholela ekwakhekeni kwezindlela ezingapheli. Lezi zindlela ziguqukela kumaphethini angena kuzibamba, futhi lamaphethini aguqukela ezenzweni. Lapho iphethini ishintshwa, inkambo yokuphila komuntu iyashintsha. Futhi yilokho kanye okwenzeka kimi. Ubukhulu bami bobuchopho, obabujwayele ukungakhululeki, baqala ukujwayela ukuphepha. Ngaphambilini obabuthambekele ekuphenduleni ukwesaba, baqala ukuphendula amathuba. Futhi lapho ngishaya kakhulu kuleyo migqa, lapho kwanda kakhulu. Ubuchopho, empeleni, busebenza njengensimbi yokudonsa, kodwa ukukhetha ukuthi yini ebudonsayo kungokwakho. Futhi lapho ngalungisa leli qiniso ngokugcwele, ngadela ukuzama ukulawula indawo engizungezile futhi ngaqala ukuzinikela ekulawuleni imigqa yami yokudlidliza. Ngoba, njengoba ukuqaphela kuguquka, amandla okuphila ayashintsha, futhi, ngoshintsho lwamandla okuphila, yonke into ekhona iyaguquka ngokuhlanganyela. Ngokuhamba kwesikhathi, ngaba nokuqaphela ukuthi kwakunegunya elingaphakathi kakhulu elibumba imiphumela yami. Kwakungesona isamba solwazi lwami, noma ubunzima bomzamo wami, kodwa kunalokho engangizisho ngaphakathi ngami nokwengangikubheka njengokufanelekile. Lesi sakhiwo esingabonakali sezinkolelo, amaphethini, nemikhuba eyatholakala yilokho engikubiza ngokuthi imodeli yengqondo. Isebenza njengohlelo oluzimele oluqondisa konke ukukhetha, konke ukuphendula, ngisho nezinga lempumelelo umuntu okwazi ukulifinyelela. Kungenzeka ukushintsha imisebenzi, ukuthutha izindawo, ukushintsha ubudlelwane bezothando, kepha, uma imodeli yengqondo ihlala ifana, maduze noma kamuva, konke kubuyela esimweni sakho sangaphambilini. Le modeli yengqondo iqala ukwakheka eminyakeni yokuqala yokuphila, isikhathi lapho ukuqaphela kusakwazi ukwamukela ngokugcwele, kungenazithiyo, kumunxa konke njengeqiniso elingenakuphikwa. Kuwo wonke ubuntwana, sizwa izisho ezifana nokuthi ingcebo ayikuqinisekisi ukwaneliseka, kubalulekile ukusebenza kanzima ukuze uthole okuthile, abantu abacebile banobugovu, futhi, ngaphandle kokuqaphela, le miqondo ingena ekwakhekeni kwengqondo yethu. Futhi, lapho sesikhulile, siqala ukuphila ngokuvumelana nayo, ngaphandle kokuyibuza. Kufana nesoftware esebenza ngemuva, elawula konke, yize sikholwa ukuthi siyalawula. Ngike ngabona izinto ezinjalo ezikhathini ezingenakubalwa, kuhlanganise nabantu ababebonakala benazo zonke izimo zokuchuma. Ngikhumbula owesifazane owangisondela ngemuva kwengqungquthela. Wayethole imali enkulu emacaleni, cishe $10 aseMelika ayizigidi eziyishumi. Okokuqala empilweni yakhe, wayenayo imali eningi kunalokho ayekucabanga. Kodwa-ke, ngemuva kweminyaka emibili, wazithola esesikweletini futhi. Yonke leyo mali yayinyamalale. Lapho sixoxa, wakhuluma into engingasoze ngayikhohlwa, ngangingenakuqonda ukuthi ngingayilawula kanjani le mali enkulu kangaka. Ngangingazizwa ngikhululekile ngayo. Futhi ngaso leso sikhathi, ngakwamukela ukuthi imali ayishintshi imodeli yengqondo, ivele iyiveze obala. Imali inamandla okugxilisa ukuthi ungubani, kodwa ayikuguquli lokho okubheka njengeqiniso. Lowo wesifazane wayesichithe sonke isikhathi sakhe ephila ngokushoda. Ngokungazelelwe, i-akhawunti yakhe yamanje yagcwala, kepha okungaqapheli kwakusabambelele enkolweni yokuthi wayengafanelekile. Futhi yilokho okwenzeka kubantu abaningi. Bayathola ukukhuphuka kwemiholo, bathole ithuba, baqale ibhizinisi eliqhakazile, kodwa amandla angaphakathi abadonsele emuva. Bachitha imali bengaqapheli, babambezela imisebenzi, benze izinqumo ezingacabangwanga kahle. Futhi yonke le nhlanganisela yilokho okubizwa ngemodeli yengqondo esebenza, efuna ukubuyisela ukuzinza kwangaphakathi ezingeni umuntu alibheka njengesisekelo sakhe sangaphakathi. Mina uqobo ngakuzwa lokhu kungavumelani. Lapho ngiqala ukuchuma ngokwezimali, ngaphakathi ingxenye yami yazizwa inganele.
Ngangisebenzise isikhathi esiningi ngizibona njengomuntu ovamile, umuntu ovele aphile, kangangokuthi impumelelo yabukeka ingavamile. Kwakufana nokugqoka izingubo ezingangifanelanga. Lokhu kungakhululeki kuwuphawu lokuqala lokuthi imodeli yengqondo endala iyavivinywa. Futhi uma umuntu engaqapheli, uyazilimaza ngokungazi. Uqala ukusebenzisa imali ngokweqile, ubuza amakhono akhe, ufuna iziphazamiso, noma aze ahlele izinkinga ukuze abuyele ekujwayeleni kwendawo yakhe yokunethezeka eseyikhona. Futhi okumangaza kakhulu ukuthi, engqondweni, lokhu kuzilimaza kubonakala kunengqondo. Kuthi, lokhu kuhle kakhulu ukuba yiqiniso, izimo azihlali, kuhlakaniphile ukungazidli kakhulu. Futhi, kancane kancane, iphethini elisha liyalahlwa, futhi elikhona ngaphambilini lizibuyisela. Kungalesi sizathu ukuthi abantu abaningi bangenakubalwa baphila ngokuphindaphinda. Baqhubeka kancane, bese behlehla, njalo bebuyela lapho beqale khona. Ngoba imodeli yengqondo ifana ne-thermostat yangaphakathi, uma uzama ukweqa isilungiselelo sokulinganisa, yenza kusebenze ngokuzenzakalela indlela yokubamba futhi ikubuyisele ezingeni elijwayelekile. Ukuguqulwa okusebenzayo kuqala lapho le ndlela ihlonzwa futhi yakhiwa kabusha ngamabomu. Nokho, lokhu kudinga ukuqapha. Imodeli yengqondo ayinikezi kalula, uma kubhekwa ukuthi yakhiwe amaphethini okuqonda, omzwelo, nawokuziphatha aphindaphindwe ezikhathini eziningi. Kuwuhlaka olwakhelwe ukuvikela kulokho okujwayelekile. Futhi lokho okubonakala kujwayelekile kubantu abaningi kungukuvinjelwa, hayi ukukhululeka. Ngakho-ke, lapho kuqala ukucabanga okukhulu, umuzwa wokufaneleka, umqondo wobuningi, imodeli yengqondo iyaphendula. Izama ukukudonsela emuva, ithi kuyingozi, ithi ukuzicabangela, ithi weqa imingcele yakho. Kodwa yilapho kanye lapho kuqala khona ukuguquka okukhulu, lapho umuntu ezwa ukwesaba, kodwa noma kunjalo, eqhubeka. Phakathi nezikhathi eziningi, ngaphenya abantu abaphula amamodeli engqondo futhi ngabona okuthile okumangazayo. Bonke bahlangabezana nesikhathi sokuphuka, uphawu lapho bakhetha khona ngamabomu ukulahla ubunjalo babo bangaphambili. Kwakungesona isenzakalo, kodwa isinqumo esiqinile. Babhekana nemiyalezo yangaphakathi eyayithi awukwazi, awufanelekile, futhi baqhubeka naphezu kwayo. Futhi njengoba bephindaphinda imiqondo emisha, izimo ezintsha zengqondo, nemizwa emisha, ubuchopho baqala ukuzakha kabusha. Isayensi yezinzwa iqinisekisa lesi simangalo, ukuphindaphinda ngakunye kuqinisa indlela entsha yezinzwa, futhi lapho le ndlela isiqine ngokwanele, iguqukela ephethini elisha eliyinhloko. Iqiniso liwukuthi ukuguqula imodeli yengqondo kufana nokufunda ulimi olusha. Ekuqaleni umuntu uzizwa edidekile, engaqiniseki, amaphutha nezikhubekiso ziyenzeka. Nokho, ngokuhamba kwesikhathi, umuntu uqala ukucabanga ngendlela yokuveza entsha. Umehluko ulele eqinisweni lokuthi, kulesi simo, ulimi olufundwayo olwenhlalakahle, isiqiniseko, isithunzi. Futhi uma kuzinikelwa kakhulu ekuzilolongeni, kukhulu ukwazi okutholakalayo. Ngijwayele ukugomela ukuthi imodeli yengqondo isebenza njengesiyepha esiphakathi kwakho nokuphila okufisayo. Konke okubonwayo, okuchazwayo, nokuhlangenwe nakho kudlula kuso. Uma leso siyepha sikhubazwe izinkolelo ezivinjelayo, kungakhathaliseki umzamo wokushintsha umhlaba wangaphandle, uzoqhubeka ubona isimo esifanayo. Indlela eyodwa yokubona iqiniso elihlukile ingokuguqula umuntu obukayo wangaphakathi. Ukubamba leli qiniso kwangikhulula. Ngokuqonda ukuthi inkinga yayingekho endaweni yonke yangaphandle, kodwa kunalokho endleleni engangihlelelwe ukuyichaza ngayo, ngabuyisa igunya engangilinikele ezinkingeni. Ngoba uma ingqondo imisa umngcele, ingqondo futhi engawuqeda. Futhi kwakuyilo kanye leli qhinga engalisebenzisa. Ngafaka esikhundleni sokucabanga okwesabayo ukucabanga kwenkolelo, ukungaqiniseki kwesikhundla sokuqaphela, nokushoda kwesikhundla sobuningi. Ngokuphindaphinda ngakunye, imodeli yengqondo yangaphambili yaba buthakathaka, kanti entsha yaqina. Kusukela ngaleso sikhathi, ngiye ngaqonda ukuthi ingqikithi yentuthuko ayihlanganisi ukuhlanganisa idatha, kodwa kunalokho ukuguqula indlela umuntu acabanga futhi abhekana ngayo.
Ngoba ulwazi luthola ukubaluleka kuphela ngokudiliza uhlaka oludala nokwakha olusha. Lokhu kwakungukukhululeka kwami, futhi yilokho okukhulula wonke umuntu. Lokho umuntu akushoyo ngaye uqobo kunquma ubukhulu bohambo lwakhe. Futhi lapho imodeli yengqondo ishintshwa, ayishintshi kuphela lokho umuntu anakho. Ubunjalo bomuntu buguqulwa bonke. Ngesikhathi imali iqala ukugeleza, ngangicabanga ukuthi ingxenye enzima kakhulu isivele ingemuva kwami. Nganginokwethenjwa ukuthi, kusukela lapho kuqhubeke, konke kuzohamba kahle, kungabi nezinkinga, futhi kube nokuthula. Nokho, okwenzeka kwakungokungafani ngempela. Ubuningi abunginikanga ukuthula okusheshayo, buveze obala zonke izinkinga ezazingakaxazululwa kimi. Ngangizithola ngisezindlini zokudlela ezinhle, emahhotela aphambili, ngihlezi nabantu abanethonya elikhulu, kodwa ngaphakathi ngangizizwa ngingafaneleki, sengathi angilona uhlobo lomuntu olufaneleke ukuba kuleyo ndawo. Kwakuwumzwelo ongajwayelekile, ukungakhululeki engangingekwazi ukuchaza. Ngase ngikufezile okwakubonakala kungenakwenzeka ngaphambilini, kodwa ingxenye yami yayingihlebela ithi, awufanelani nalo mhlaba. Lokhu akukwenzelwanga wena. Kwaba khona lapho, ngesikhathi sami esiphakeme kakhulu, lapho ngaqonda khona ubungozi bokukhohlisa kwengqondo. Ngoba impumelelo akuyona nje ukunqoba kwangaphandle, okokuqala ukuzamukela wena ngaphakathi. Uma umuntu engaziboni efanele okuthile, kungakhathaliseki ukuthi nini, uzothola indlela yokukuchitha. Lokhu ngakubona hayi nje kimi, kodwa nakwabanye abaningi. Bafinyelela izinhloso zabo, kodwa abakwazi ukuzigcina. Ngesizathu sini? Ngoba ingqondo yabo engaphandle kokuqaphela isabambelele ekuziboneni kwabo kwangaphambili. Abaziboni njengabantu abaphumelelayo, ngakho umzimba, ingqondo, nezinqumo zabo ziyahambisana nalokhu kukholwa. Esimweni sami, ngaqala ukuzilimaza ngingazi. Ngachitha imali ezintweni ezingabalulekile, ngenza izinqumo zokuvele ngisho, sengathi ngizama ukubona ukuthi kungalahleka okungakanani. Kwakuwuchungechunge olungaqondile lokuzichitha. Uma ngizibuka esibukweni, ngangibona umuntu impilo yakhe isishintshile. Kodwa osacabanga njengensizwa engazethembi, ezizwa incane kakhulu ngalo mhlaba eyawufisa. Futhi lapho ngizama kakhulu ukuveza okuphambene, kulapho ukwesaba kwakuba kukhulu kakhulu. Kwakukwesaba ukungabi nekhono, ukwesaba ukudalulwa njengomkhohlisi, ukwesaba ukungafaneleki lokho engangikuzuzile. Ngaqala ukubona ukuthi, kubantu abaningi, impumelelo akuyona into enzima ukuyifinyelela, into enzima kakhulu ukuvumela umuntu ukuba ayigcine. Futhi lokhu kwenzeka ngoba ingqondo ijwayele ukuhlupheka, ukulwa, ukuzidela. Uma into iqala ukuhamba kahle kalula, umuntu uyayizonda. Bacabanga ukuthi kukhona okungahambi kahle, ukuthi isimo sizoqedwa nganoma yisiphi isikhathi. Futhi kusabela kanjani? Bakha izinkinga. Lokhu kuyisicupho esibi kakhulu sempumelelo, ukuzichitha okufihliwe njengokuqapha. Uzikholisa ukuthi uvele uhlaziya izinto ngaphandle kokuzifaka imizwa, kanti empeleni ubuyela nje kulokho okujwayelekile kuwe. Ngesinye isikhathi, ngemuva komcimbi omkhulu owawumele impumelelo ephelele, ngabuyela egumbini lami futhi ngazizwa ngingenalutho. Kwakufanele ngijabule kakhulu, kodwa ukukhathazeka kwangibamba esiswini. Kwakubonakala sengathi izwi langaphakathi lingixwayisa ukuthi ngangizithathela izinto ezidlula umkhawulo, nokuthi konke kuzowa noma nini. Kwaba khona lapho ngaqonda khona ukuthi impumelelo, ukuze ihlale njalo, idinga umbono omusha. Akwanele ukushintsha izinsiza zemali, kubalulekile ukushintsha indlela umuntu azibona ngayo. Ngoba indalo ngeke ikunikeze lokho ongabaza ukuthi ungakugcina. Abantu abaningi bacabanga ukuthi besaba ukwehluleka, kodwa iqiniso ukuthi ukwesaba okujule kakhulu kuhlala ekufinyeleleni impumelelo. Lokhu kungenxa yokuthi ukuzuza impumelelo kudinga ukuthi uguquke ube ngumuntu omusha. Kuyakukhipha kulokho okujwayelekile bese kukushukumisela ukuba uhlale ekubeni yinguqulo yakho engakaze ibonwe. Futhi lesi simo siyethusa. Yingakho abantu abaningi behlehla uma beqala ukwenza intuthuko enkulu. Bathi bakhathele, bafuna ikhefu, kodwa abakuzwayo ngempela ukumelana nokuguquka.
Sebejayele ukuphila ngokuswela, futhi impumelelo ibenza bazizwe bengabafokazi empilweni yabo. Ngakwazi ukuhlala nalokhu kungakhululeki. Kwakudingeka ukuba ngihlolisise ngaphakathi kwami bese ngibuza, kungani ngizwa kanjalo? Kungani ngicabanga ukuthi angifanelani kule ndawo? Futhi impendulo yayibuhlungu, ngoba ngangisagxile ezinkolelweni zalokho engangiyikho ngaphambili. Umfana owayecabanga ukuthi imali iyingozi, ukuthi abantu abacebile bazicabangela bona kuphela, nokuthi impilo ephumelelayo yayingelungelo labambalo. Lezi zinkolelo zazijule kakhulu, futhi ukunqoba ngakunye kwazenza zikhale kakhulu, zingifunela ukubuya kwami kokunethezeka kokujwayelekile. Nokho, ngaqonda ukuthi uma ngihlehla, ngizobe ngiphika intuthuko yami. Ngakho, esikhundleni sokugwema ukungakhululeki, ngaqala ukukwamukela. Ngaqonda ukuthi kwakuwuphawu lwentuthuko, ukuthi ngangidlulela ngaphezu kwemikhawulo yobuntu bami bakudala. Sonke isikhathi lapho ngizizwa ngincipha, ngangizikhumbuza ukuthi ubukhona bami lapho babufaneleka. Ukuthi impumelelo ayizange ingiguqule ngibe omunye umuntu, ivele yadalula lokho okwakuhlale kuhlala ngaphakathi kimi. Ngokuhamba kwesikhathi, lo muzwa wokungakhululeki waguquka waba amandla. Ngoba, uma wamukela impumelelo, iyeka ukuba yinto yangaphandle oyifunayo futhi iba ukubonakaliswa kwangaphakathi kokuba kwakho. Ngaqala ukuzinika imvume. Ukuzinika igunya lokuba nenjabulo, ukuzivumela ukuba ngijeneme, ukuzinika imvume yokujabulela inala ngaphandle kokuzonda. Futhi kwaba khona lapho imali yayeka ukuba umthwalo yaba ukwanda kwamandla ami empilo. Ukuzichitha kuyaphela uma umuntu eqonda ukuthi ingcebo ayiveli ngokuginqa amadayisi noma ngenhlanhla, kodwa ivela njengesisekelo sobukhona bakho. Kubalulekile ukuzibona njengomuntu osevele efanele. Ngoba ingqondo ayikwazi ukugcina lokho okwenqatshwa imizwa. Futhi uma nje ukholwa ukuthi awunakho ukufaneleka, indalo izokunikeza izindlela zokuqinisekisa leyo nkolelo. Nokho, uma ukhetha ukushintsha lowo mbono, uma uqala ukuzibona njengomuntu onekhono, obalulekile, ophelele, yonke indawo yakho iyahambisana ukuze ibonakalise leli qiniso elisha elitholakele. Ngale ndlela, ngashiya ingxabano yangaphakathi. Ngaqonda ukuthi isithiyo sangempela sasingekho ekuzuzeni okwengeziwe, kodwa ekuzinikeni ithuba lokwamukela lokho osekubonakele. Inhlanhla yayihlale ifinyeleleka kimi. Okwangivimbayo kwakuwukungazimisele kwami ukuyamukela. Futhi mhlawumbe le indawo lapho abaningi bazithola khona okwamanje, phakathi kobuntu obudala, obunesaba nobusha obufisa ukuziphakamisa. Umehluko ulele ezwini onquma ukulilalela. Ngoba injabulo ayifiki kulabo abazikhandla kakhulu, ivela kulabo, ekugcineni, abazikholwa befanele. Kwaba khona isikhathi lapho ngaqaphela khona ukuthi akwanele nje ukuqonda ingqondo noma ukuphenya imithetho yendalo. Kwadingeka ukuba ngithathe isinyathelo esiqondile, ngakhe isisekelo esiqondakalayo, ngiguqule ithiyori ibe umkhuba, nomkhuba ube yinto eyenzekayo. Yilapho-ke ngenza isenzo esilula kakhulu, kodwa esinamandla amakhulu. Ngathatha ucezu lwephepha ngayibhala phansi amagama ayezoshintsha ikusasa lami, ngijabule kakhulu futhi ngiyabonga manje ngoba bese ngiyayiqeda ngalokho engangikufisa ngempela ukukuzwa. Akuyona into eyayibonakala ingenziwa, noma eyayibonakala inengqondo, kodwa lokho inhliziyo yami eyayikufisa ngempela. Ngangingazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani, kodwa ngaqonda ukuthi kanjani kwakungelona udaba lwami. Umsebenzi wami kwakuwukuzwa sengathi sekuvele kwenzekile. Ekuqaleni, kwakubonakala sengathi ukuvivinya komcabango nje, kodwa ngokushesha ngaqonda umthelela owawunayo ngaphakathi kimi. Sonke isikhathi lapho ngiphinda leso sitatimende, ngangizwa amandla ami eshintsha. Imicabango yami yacaca, umzimba wami waba makhaza, nomuzwa wokuphepha waqhakaza ngaphakathi kimi. Kwakusengathi ngixhumanisa isibopho esingabonakali phakathi kwezifiso zami nalokho okwakusondele. Futhi lapho ngiphinda kakhulu, kulapho indalo yasabela kakhulu. Izehlakalo ezincane zenhlanhla zaqala ukuvela, izingcingo ezingalindelekile, amathuba avela ezingeni elingaziwa, abantu abavela nesixazululo esiqondile engangisidinga.
Futhi konke kwaqala ngaleso senzo esilula sokubhala nokukhuluma nsuku zonke ngaphandle kokuhluleka. Iqiniso ukuthi le ndlela isebenza njengokuqeqesha ingqondo. I-neurology iveza ukuthi ubuchopho abubuhlukanisi phakathi kokuhlangenwe nakho kwangempela nokuhlangenwe nakho okucatshangwe ngokucacile. Uma okuthile kubhalisiwe futhi kuzwakala imizwa yangempela, izixhumanisi zobuchopho ezifanayo ziyasebenza sengathi isimo sasikhona ngempela. Ngenxa yalesi sizathu, le ndlela isebenza ngendlela ephumelela kakhulu. Ayigcini nje ngokukholisa ingqondo yakho eqaphelayo, ishintsha iphethini yengqondo yakho engaphandle kokuqaphela, futhi yilokhu okwakha izehlakalo zokuphila kwakho. Abaningi bayayishalazelela amandla ayo ngenxa yokuba lula kakhulu. Abaningi bakholwa ukuthi izinhlelo eziyinkimbinkimbi, imithetho eyindida, noma amasu aneminingwane yilokho okudingekayo. Nokho, iqiniso elijulile belilokhu lihlala ekuzikhandleni okungapheli. Ukuphinda lowo mbhalo oprintiwe nsuku zonke, ngomuzwa nangenhloso, kufana nokutshala imbewu uyinisele ngokuqiniseka. Indalo isabela ekuqinisweni, hayi ekungabazeni. Uma uqala ukuzwa ngempela ukuthi usuvele uyikho, usuvele unakho, futhi usuvele uyakujabulela lokho okufisayo, imvamisa yakho yokudlidlizela iyashintsha ngokuphelele. Uqala ukwenza, ukucabanga, nokuxazulula izinkinga njengomuntu osevele ezifezile izinhloso zakhe. Futhi yilokhu kushintsha kokuziphatha okudala amandla esikubiza ngokuthi yi-serendipity, inhlanhla engalindelekile. Nokho, kunesici esibalulekile, esivame ukunganakwa, ukuze le ndlela isebenze ngempela, ukuzinikela kubaluleke kakhulu. Akusizi lutho ukuzijwayeza isonto elilodwa bese uyayeka. Kungukuzibophezela kwansuku zonke kubuntu bakho obusha. Ngangiyifunda ikhadi lami njalo ekuseni ngaphambi kokuvuka embhedeni, nanjalo ebusuku ngaphambi kokulala. Ngangikusho phezulu, ngomuzwa, ngize ngizwe ngempela ukuthi umusho ngamunye uyiqiniso. Ngezinye izikhathi, ngangikhala izinyembezi, sengathi ngase ngiphila leyo mpilo. Ngezikhathi ezithile, ukwesaba kwakuzama ukungena, kungihlebela, kuthiwani uma kungekho lutho oluzokwenzeka. Kodwa kwakulapho, kulezo zikhathi, lapho ngangizikhumbuza khona ukuthi ukungabaza kufana nokutshala imbewu emhlabathini ongakhuli lutho. Yingakho ngaqala ukwabelana ngale ndlela nabanye, ngoba ngabona imithelela yayo hayi nje kimi kuphela, kodwa nakubo. Ngabona abantu ababesabambene nokungaqiniseki ngokwezimali bethola ukucaca. Ngabona osomabhizinisi ababesezinhlungwini zokuwa kwamabhizinisi abo bephinde bathola indlela entsha emisebenzini yabo. Ngabona ubudlelwano buphola, ngabona abantu bephinde bakholwa emakhonweni abo. Konke lokhu kwaqala ngesimemezelo esilula nangeshidi elilodwa lephepha. Futhi uma unginakekele manje, ngifuna uqonde okuthile okubalulekile, lesi yisikhathi sakho sokwenza. Thatha ishidi elilodwa lephepha, khona manje, bese ubhala, ngijabule kakhulu futhi ngiyabonga manje ngoba, bese uqedela umusho ngalokho okufisayo ngempela. Ungakhathazeki ukuthi kubonakala kungenzeka kangakanani. Uma isifiso sakho singakushiyi unomdlandla ngaphakathi, sincane kakhulu. Bhala izifiso zakho njengokungathi sezivele ziyiqiniso, njengokungathi sezivele zenziwe. Bese ubeka lesi sitatimende esibhaliwe endaweni ozosibona khona nsuku zonke, esikhwameni sakho, esibukweni sakho, ephaketheni lakho. Libheke ekuseni, libuyekeze kusihlwa, nanoma nini lapho kungena ukungabaza khona. Futhi yizwe umuzwa. Zizwe sengathi lesi simo sesivele siyingxenye yokuphila kwakho ngaphakathi. Manje, uma uzizwa uvuseleleke ngaphakathi, ugcwala umfutho omusha wamandla, ngiyanxusa ukuba wenze okuthile. Uma lo mlayezo ukuthinta ngaphakathi, bhalisela leli channel futhi ubonise ukweseka kwakho ngokuchofoza kanye. Akukhona okuzongisiza mina, kodwa okwakho, njengesenzo esibonakalayo, isibopho esiqinile sokuzishintsha kwakho. Lokhu kudlula nje ukubuka ividiyo, kumela isinqumo esishintsha impilo. Khumbula lokhu, ingqondo yomuntu isebenza ngokuphinda-phinda nangemizwa. Ngokuqhubeka kwakho ugxile kakhulu kulokho okufisayo, ingqondo yakho engaphansi kwesixhumanisi iyayamukela njengeqiniso elingaphikiswa.
Ngakho-ke, ukulindela kuguquka kube ukukholwa okungantengantengi, nokukholwa okungantengantengi kube yiqiniso elibonakalayo. Lolu hlelo lungase lubonakale lulula, kodwa yilapho okungajwayelekile kuqala khona ngempela. Akudingeki uqonde ukuthi kuzokwenzeka kanjani, udinga nje ukuba nokholo olwanele lokwenza njengokungathi sekwenzekile. Ngoba indalo ayisabeli ekuphuthumeni, ihambisana namaza athile. Futhi ngokukhipha ukubonga ngalokho okuseza, uyasheshisa ukufika kwakho futhi ukufake esikhathini sakho samanje. Ngale ndlela, impilo yami yaqala ukuhambisana nezifiso ebengihlale ngizifisa. Ukungijaha kwami izinhloso kwaphela, ngaqala uhambo lokuziguqula ngibe umuntu owayesevele ehambisana nazo. Futhi lokhu yikho ukuziphatha engikufisela kona, hambisanisa impilo yakho nalezifiso ozifunayo. Buyekeza isimemezelo sakho, wenze ngaphakathi igama ngalinye, futhi ugcine ukugxila kwakho, ngisho nalapho kungekho okubonakala kwenzeka. Ngoba kukulokhu kuthula lapho okungabonakali kuqala khona ukuhamba. Futhi ngesikhathi esingalindelekile, uzobheka nxa zonke ube uqaphele ukuthi uzwa ngqo lokho okuchazile. Kwakungalesi sikhathi lapho ngempela ngaqonda khona amandla ajulile okugxila. Ngabona ukuthi ingqondo yomuntu ifana nomamukeli, imunxa futhi ikhulise noma yini ekhetha ukuyinaka. Noma yini oyinika kuqala, iyakhula. Noma yini oyishaya indiva, iyanyamalala. Inkinga ukuthi abantu abaningi bahamba empilweni benaka kakhulu lokho abangakufuni, izikweletu zemali, ukwesaba, izithiyo, ukushoda. Futhi ingqondo, njengoba ikwazi ukuzivumelanisa, ikuguqula lokhu kube yisimo esingapheli. Nami ngangisebenza ngendlela efanayo. Ngangivuka ngicabanga ngezinkinga, futhi ngilale ngikhathazekile ngalokho engangikushoda. Kwakuzwakala sengathi ingqondo yami yayiqeqeshelwe ukubona okubi kakhulu okungenzeka kunoma yisiphi isimo. Futhi ngaso sonke isikhathi yayikuthola. Nokho, uma ngase ngiqale ukuzijwayeza kwami ukubona ngeso lengqondo lokho ebengikufisa ngempela, ngaqaphela ukuthi amandla angabonakali aqala ukusebenzela mina. Kunesakhiwo sobuchopho esibizwa nge-reticular activating system. Lesi sakhiwo sinesibopho sokuhlunga phakathi kwezinto eziningi esizibona nsuku zonke futhi sihlukanise okubaluleke ngempela kithi. Le ndlela isebenza njengomlindi wokwazi, ivumela kuphela lokho okubona kubalulekile. Futhi yini enquma ukubaluleka, uyabuza. Yikho okuqukethwe yimicabango yakho ephindaphindayo. Yingakho, uma unquma ukuthenga imoto entsha ngokungazelelwe uyibona yonke indawo. Ngisho noma yayihlale ikhona, uyibona manje kuphela ngoba ingqondo yakho ishintshe indlela ebuka ngayo izinto ezibalulekile. Inqubo efanayo isebenza nasekutholeni impumelelo, uthando, nengcebo. Zazihlale zikuzungezile, kodwa ukubona kwakho kuzozibona kuphela lapho uqondisa ukunakwa kwakho kulezo zinto. Kwakunjalo nakimi. Esikhundleni sokugxila ezithiyoni, ngaqala ukunaka kakhulu amathuba nezimo ezinhle, nezindlela zaqala ukuvela, akukhona ukuthi umhlaba washintsha, kodwa ukuthi umbono wami washintsha. Ekuqaleni kwadingeka ngiziphoqe ukuba ngenze lokhu. Umkhuba omdala wokugxila ezintweni ezingezinhle wawugxile kakhulu. Kwakungathi ingqondo yami yayihlale ifuna izizathu zokufakazela ukungenzeki kwanoma yimuphi umzamo. Nokho, ngaso sonke isikhathi lapho ngizibamba ngisekulowo mkhuba, ngaqondisa ngamabomu ukunaka kwami. Esikhundleni sokubuza, kungani lokhu kwenzeka kimi, ngaqala ukubuza, isiphi isifundo engingasifunda kulokhu. Esikhundleni sokucabanga, izimali zami azanele, ngaqala ukucabanga, ngingayikhulisa kanjani imali engiyitholayo. Futhi lolu shintsho olulula endleleni engabeka ngayo umbuzo lwaguqula konke. Ngoba ubuchopho buyisimiso esifisa izixazululo, futhi ngokushintsha indlela obuza ngayo umbuzo, ushintsha nendlela yokuthola isisombululo. Ngaqala ukusebenzisa lesi simiso kuzo zonke izindawo zempilo yami. Lapho ngibhekana nokuvilapha, ngangiphefumula kakhulu futhi ngiqondise kabusha ukugxila kwami. Kwakungeyona into elula, njengoba ingqondo ihlale izama ukubuyisela emikhubeni emidala. Kodwa, kancane kancane, le ndlela entsha yokucabanga yaba yinto eyenzeka ngokwemvelo.
futhi ngaqala ukuqaphela izinto ezihambelanayo, amathuba ayezibonakalisa ngokungazelelwe, abantu abafanele bevelela ngesikhathi esifanele. Manje, ngiyabona ukuthi lokhu kwakungezona izinto ezenzeka ngengozi, kodwa kunalokho kwakukusebenza kwe-reticular activating system yami. Kwakulungisa ukubona kwami okungokoqobo ngokuhambisana namaza ebengiwakhipha kanye nendlela enginaka ngayo. Ukuzazi akudali lutho, kwenza kube ngokoqobo lokho okwazi ukukubona. Futhi ngokulungisa indlela ogxila ngayo, incazelo yakho yendawo yonke iyashintsha. Kuvamile ukuzwa umusho othi, ngizokholwa lapho ngikubona, kodwa iqiniso lithi, ubona kuphela lokho osekholwa kukho. Uma ukholwa ukuthi impilo inzima, uzothola izithiyo ngaso sonke isikhathi. Uma ukholwa ukuthi umhlaba ugcwele amathuba, uzoziqaphela kunoma iyiphi ingxoxo, kunoma iyiphi inhlanhla yokuhlangana nomuntu, nakuyo yonke imininingwane emincane. Kwakukhona isikhathi esisodwa lapho lesi simiso saba yiqiniso elibonakalayo kimi. Ngangibhekene nesikhathi sokushintsha umsebenzi, ngizungezwe ukungaqiniseki ngekusasa. Esikhundleni sokuzinikela ekwesabeni, ngaqala ukubona ngeso lengqondo uhlobo oluqondile lwethuba ebengifuna ukulikhanga, elalizongivumela ukufundisa, ukukhula, nokusebenzela abanye. Nsuku zonke, ngangizibona ngiphila lelo qiniso, futhi ngagcina ukugxila okungantengantengi, ngisho noma ngangingenalo ulwazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Ngemva kwamaviki amathathu, ngathola isimemo sokwethula inkulumo. Kwakuluhlobo oluqondile lolwazi engangilucabanga. Kwakungesona isiphetho. Kwakungukuzinikela okumsulwa. Nokho, kunomehluko obalulekile abantu okudingeka bawuqonde. Ukugxila akukhona nje ukucabanga ngalokho okufunayo. Kumayelana nokuzwa. Kusho ukugcina lowo mbono ongathengi, ngisho nalapho kukhona ukuma okubonakalayo. Kubalulekile ukumelana nesifiso sokuhlehla, ukudukiswa ukuhluleka kwangaphambilini, noma ukubambelela ekungabazeni. Ukugxila kumela ukulindela okujulile. Kumayelana nokubeka ukwethemba okukhulu kangaka entweni kangangokuthi umhlaba obonakalayo awunanketho ngaphandle kokuhambisana nayo. Abantu abaphumelele kakhulu engibabonile babelana ngomkhuba owodwa ofanayo, banokukhuthala okungaphulu. Kungakhathaliseki ukuthi kwenzekani, baqondisa ukunaka kwabo endaweni abaya kuyo ekugcineni. Abazivumeli ukudukiswa amazwi okwehlisa isithunzi noma izithiyo zesikhashana. Bayaqonda ukuthi konke okwenzeka ohambweni kuwukuhlolwa nje kokubonisa amandla esifiso sabo sangempela. Ukugxila, lapho kukhuliswa ngokukhuthala okungapheli, kuguqulwa kube umxhumi onamandla. Kuletha uhlelo ezinxushunxushwini, kunika injongo kulokho okwakubonakala kungenanjongo, futhi kuguqula okwakubonakala kungafinyeleleki kube yiqiniso elibonakalayo. Lapho ugxila kakhulu ekunakekeleni kwakho entweni, yilapho kuba kukhulu ukuqhubeka kwamandla aqondiswe kuyo. Amandla akho alandela indlela ogxila ngayo. Futhi indalo isabela emandleni angaphakathi, hayi nje ezimemezelweni. Ngakho-ke, ngaziqondisa isidingo sokuvikela ukunaka kwami njengokungathi kuyigugu eliyigugu. Ngayeka ukugxila olwazini olungafanele, ezingxoxweni ezingiqeda amandla, nasebunganini obukhuluma kuphela ngemikhawulo. Ngaqala ukondla ingqondo yami kuphela ngezinto ezazisekela umbono wami omusha. Izincwadi, imiqondo, ulwazi, noma yini eyayiphakamisa amazinga ami. Ngokuhamba kwesikhathi, ngaqonda ukuthi ukugxila akuyona nje ithuluzi lokucabanga, kuyisinqumo sangempela somphefumulo. Kuyisimemezelo endalweni, yilokhu engikufisayo, futhi ngeke ngivumelane nokuncane kunalokho. Futhi kwakuwukuzimisela okungenhloso, okwaphindwa nsuku zonke, okwangiqondisa endleleni yokufeza izinto ezikhula njalo. Ngoba, ngokwazi ubuciko bokuqondisa ukunaka kwakho, udlula isimo sokuba yisiboshwa sezimo futhi uziphakamise ube umakhi wokuphila kwakho. Akukho ukushintsha kwangaphandle okubalulekile, kuphela lokho okhetha ukubona. Futhi ngokushintsha ukubona kwakho, yonke indalo iyaguquka nawe. Ngiyawukhumbula kahle kakhulu lowo langa. Wayehlezi esihlalweni esiphambili kakhulu, amahombe akhe ehlehlele phansi, ubuso bakhe bubonisa ukukhathala. Ngemva kokuphela kwengqungquthela, wangisondela futhi, ngobuso obugcwele ukudumazeka, wabuza, "Bob,
kulula ukukhuluma ngengcebo lapho unenotha lemali. Kodwa angikwazi neze ukukhokha irent yami. Ngingayicabanga kanjani ingcebo ngibe ngicwile ebuphofini? Ngasona leso sikhathi ngabheka emehlweni akhe ngabona ukudangala okufanayo okwakukade kukhona nakwami. Lowo muntu wayeyisibonelo senkolelo ekhawulela kakhulu umuntu angayicabanga, umqondo wokuthi kumele ube nento ngaphambi kokuba uzivumele ukuyizwa nokuyibona ngeso lengqondo sengathi isivele ikhona ngempela. Ngabheka emehlweni akhe ngaphendula ngomoya ophansi, ngathi, yilokho kanye okwenza udinge ukuqala masinyane. Ngokushintsha imizwa yakho, ushintsha lokho okuheha. Wathula, encenga kancane, njengokungathi amazwi ami ayinselelo kuye. Noma kunjalo, ukuhamba kwesikhathi kwaqinisekisa ukuthi ayiqiniso. Waqala ukusebenzisa lokho kanye engangimtshele kona. Njalo ekuseni, ngaphambi kokuba aye emsebenzini, wayezinika isikhashana ukuzibona ngeso lengqondo ejabulela impilo ayeyifisa. Ekuqaleni ingqondo yakhe yamelana. Kamuva walandisa ukuthi umqondo wokucabanga ngengcebo ngenkathi ebala izinhlamvu zemali zokugibela ibhasi wawubonakala ungenangqondo kuye. Noma kunjalo, waqhubeka nokuzikhandla. Njengoba izinsuku zazihamba, ucezu oluncane lwezinkolelo ezindala lwanyamalala, futhi umqondo omusha waqhakaza. Walungisa isimo sakhe sokugqoka, inkulumo yakhe yaba nesiqiniseko esikhulu, futhi ukuxhumana kwakhe nomphathi wakhe kwaba nokulingana. Engazi nokwazi, wayesephenduka isithombe asibona ngeso lengqondo, ngisho nangaphambi kokuba leyo mpilo ivele obala. Futhi yilapho kanye lapho indalo iqala khona ukusiza. Ezinyangeni ezimbalwa kamuva, kwavela ithuba elingalindelekile. Umngani wakhe wesikhathi eside wamncenga ukuba athole isikhundla enkampanini encane yezinsizakalo. Wacishe wala, ekhuluma ngokungabi nolwazi, kodwa ngalesi sikhathi okuthile ngaphakathi kwakhe kwamphoqa. Waqashwa. Ngaphansi konyaka owodwa, waguquka kusuka ekubeni yisisebenzi waba ngumlingani. Le ndoda eyayikade ihlupheka ngerenti manje yayihola ngaphezu kwamadola $10,000 ngenyanga. Futhi lapho ngimhlangabeza, wangitshela into engasoze yasha, Bob, akukho okushintshile ngaphandle kuze kube yilapho ngishintsha ngaphakathi. Lokho kwangenza ngimoyizele, ngoba kwakumelele iqiniso eliyisisekelo abaningi abangakalibambi. Ingcebo akusona isipho umuntu akunika sona, isimo sengqondo osivuselela ngaphakathi kuwe. Mhlawumbe nawe, njengaye, uzizwe ukhawulelwe, ukholelwa ukuthi izimo zilawula konke. Ukuthi imali, amandla kahulumeni, isimo somnotho, noma ngisho nenhlanhla embi iyona echaza indlela yakho. Kodwa ake ngibuze, zingaki izikhathi lapho ubonile khona izindaba zabantu abaqale bempofu bafinyelela esicongweni? Yini eyabenza bahluke? Isitifiketi? Ukuxhumana nabantu abanamandla? Noma mhlawumbe ikhono lokubona okukhulu ngisho nalapho umhlaba wonke ungabaza ukuthi kungenzeka? Lokhu ukuvumelana. Futhi lokhu kuvumelana kuvela ekucabangeni okuqhubekayo, kusukela emkhubani wokubona indawo oya kuyo, ngisho nalapho isithombe sakho samanje siveza isimo sakho samanje. Ingqondo yomuntu ayikuhlukanisi okubambekayo kulokho okucatshangwe kakhulu. Umehluko ngamunye wengqondo ohlanganiswa nemizwa uyisiyalo esithunyelwa engqondweni engaphandle kokuzazi. Futhi ingqondo engaphandle kokuzazi iyona eqondisa izenzo zakho, indlela oziphatha ngayo, nesimo sakho ngokuphathelene nokuphila. Yile ndlela okwenzeka ngayo ngale ndoda. Akazange athole ikhono elikhulu kunelela muntu, waqala ukusebenza ngokuhambisana nesithombe sobuchule abasicabanga. Futhi lapho umkhuba ushintsha, iqiniso liyaphendula. Isayensi ikwenza kube lula. Ubuchopho bunesisetshenziswa esibizwa ngokuthi i-reticular activating system, esihlunga idatha. Lapho ugxilile, lesi sisetshenziswa sibona futhi sikhethe, phakathi kwezingenakubalwa izikhuthazo zansuku zonke, konke okuhambisana nenhloso yakho. Yingakho, lapho unquma ukuthenga imoto ethile, uqala ukuyibona yonke indawo. Yayihlala ikhona, kodwa manje ingqondo yakho isilungiselelwe ukuyibona. Okufanayo kwenzeka ngamathuba. Ngokushintsha ukulungiswa kobuchopho bakho, amathuba ayekade engabonakali aqala ukubonakala.
Awaveli ngenhlanhla nguwe ekugcineni owawabonayo. Lokho okwakukade kuyisenzo esilula senhlanhla siphenduka ukuhleleka. Kuvela abantu abalungile, kuqhamuka imiqondo, nalokho okwakubonakala kukude kuqala indlela ecishe ibe eyimfihlakalo. Kodwa akuyona imilingo, isimiso. Kuyisibuko salokho ozivumela ukuba ukuzwe. Futhi yilokho le ndoda eyakwenza. Wayeka ukuvumelana nokusweleka waqala ukudlidliza ngokuqiniseka. Hayi ngoba i-akhawunti yakhe yemali yayishintshile, kodwa ngoba ingqondo yakhe yayisiguqukile ngaphambili. Futhi umhlaba, ngaphandle kokungabaza, kwakumele umhambele. Ngivame ukugcizelela, awuheheli lokho okufisayo, kodwa lokho oyikho. Lokhu kusho ukuthi inqobo nje uma uzibheka njengomuntu okhawulelwe, indalo izoqinisekisa umbono wakho. Kodwa lapho uzibona unengcebo, unekhono, futhi ufanele, indalo iyakuqinisekisa ngokufanayo. Ukuguqulwa akuziqali kwezezimali, kodwa emcabangweni. Ngenxa yalesi sizathu, noma ubani olinda ukuba abe nento ngaphambi kokukholelwa ngeke aphumelele. Imfihlo ukuguqula uhlelo, kholwa ngaphambi kokuba ube nento. Ngoba konke ukuphumelela kwezinto ezibambekayo kwakukhona ngaphambili emcabangweni. Ngakho-ke, ukunqoba kucatshangwa, kuqala engqondweni, bese kuba endaweni engokoqobo. Ngakho-ke, lapho ngaziswa ukuthi akunakwenzeka ukucabanga ngengcebo ngenxa yokuba nezikweletu, ngimoyizele ngicabange, yilokho kanye okwenza kubaluleke. Ubuchule akusona isipho, ukudlidliza. Futhi lapho unquma ukuzivumelanisa nabo, kungakhathaliseki ukuthi uqala kuphi, indalo ithola indlela yokuqondisa endleleni efanele. Kwenzeka nami, kwenzeka nalowo muntu okukhulunywa ngaye, futhi kungenzeka nakuwe futhi. Icala likaMike Tyson lingenye yezinto eziqhakaze kakhulu engizibonile mayelana nethonya lephethini lomuntu. Nanku umuntu owaqoqa ngaphezu kwamadola ayizigidi ezingama-300 empilweni eyodwa. Wayenayo yonke into umphakathi ojwayele ukuyibiza ngokuphumelela, udumo, ingcebo, amandla, ubukhosi. Noma kunjalo, naphezu kwazo zonke lezi zimfanelo, walahlekelwa yikho konke. Futhi lapho umuntu elahlekelwa into engaka, akukona nje ngenxa yamaphutha noma inhlanhla embi. Kungenxa yokuthi ingqondo yakhe engaphandle kokuzazi yayisadlidliza nokusweleka, nokwesaba, nokukhathazeka. Ngaphakathi wahlala eyinkwenkwe yobuntwana obunzima, egoqwe ngolaka, ukuzisola, nokungabaza. Wacabanga engazi nokwazi ukuthi ukuhlupheka kwakuvame kakhulu kunengcebo. Futhi indalo ihlale iphendula kulokho umuntu akholelwa ukuthi kuyiqiniso, hayi kulokho akufisa ngokuqaphela. Ingqondo kaTyson yayivuma nokusweleka, futhi umphumela wawubulalayo, waphindaphinda ngaphandle lokho okwakukhona ngaphakathi kuye. Lobu bufakazi buveza ukuthi imali, ngokwayo, ayiluxazululi udaba lokusweleka. Imane yandise lokho okusevele kukhona ngaphakathi kuwe. Uma ubonisa isimo sengqondo sobuchule, imali iba isiphindaphinda samakhono. Kodwa uma ingqondo yakho igxile ekungabini, iphenduka isikhulisi sokungaqiniseki. Kuyafana nokuthela uketshezi engilazini eqhekekile, kungakhathaliseki ukuthi umthamo ungakanani, kuyohlala kuputshuza. Ingilazi yingqikithi. Futhi kuze kube yilapho ilungiswa, lokho okuphakathi kuyo kuzoqhubeka nokuchitheka. UTyson akazange achithe konke ngoba engazi ukuthi angalwa kanjani noma aphathe izinsiza, walahlekelwa ngoba akazange acabange ukuthi ufanele ukukugcina. Amandla akhe omzimba ayesesicongweni, kodwa ingqondo yakhe yayisahlala ekujuleni. Ngakolunye uhlangothi lwemali, sithola icala elihlukile ngokuphelele, u-Oprah Winfrey. Owesifazane owavela ebuphofini obunzima kakhulu, obumakwe ukungahlonishwa, ukungavunyelwa, nokucwasa. Konke kwakubonakala kusebenza ngokumelene nokunyuka kwakhe. Kodwa-ke, kwafika isikhathi lapho akhetha khona into engenabuzenzisi kodwa enamandla, ukuthi izimo ngeke zimchaze. Washintsha indlela yakhe yokucabanga, futhi isimo somhlaba sonke kwakumele sivumelane naye. U-Oprah washeshe waqonda ukuthi imvamisa yangaphakathi yakha iqiniso langaphandle. Esikhundleni sokuzibona eyisisulu, waqala ukuzibona engumakhi. Waqala ukondla ingqondo yakhe ngemiqondo yengcebo, ukuqashelwa, nenhloso.
futhi lapho ezikhandla kakhulu kulokhu, kwavuleka izindlela eziningi. Namuhla, ungomunye wabesifazane abavelele nabaphumelele kakhulu emhlabeni, hhayi ngenhlanhla, kodwa ngokuvumelanisa ukulungiswa kobuchopho bakhe nengcebo. Ngokubhekana nalezi zimo ezimbili, sihlonza iqiniso elingenakuphikwa, ukuphumelela akukona ngalokho onakho, kodwa ngalokho ongakugcina ngaphakathi. UTyson wathola lokho akufisayo, kodwa iphethini lakhe elingaphakathi lamhudulela emuva ezingeni ayekholelwa ukuthi ufanelwe yilapho. U-Oprah, ngokuphambene, waphakamisa ikhono lakhe lokuheha futhi wakha iqiniso elihambisana nokukholwa kwakhe okusha. Umehluko wangempela awukho ithalente noma ezimweni, ukwezinga lokubona lomuntu. Wonke umuntu uthola umphumela oqondile ohambisana nemvamisa yakhe evelele. Yingakho abaningi bebuthelela ingcebo ukuze bayichithe ngokushesha, kanti abanye bakha amagugu ahlala njalo kusuka phansi. Ingqondo yomuntu isebenza njengesiqondisi sokushisa. Uma usetha isiqondisi sokushisa kuma-degree angama-20 futhi izinga lokushisa lasekamelweni likhuphukela kuma-degree angama-30, isisetshenziswa sisebenza ngokuzenzakalela ukuyibuyisela ezingeni elimisiwe. Isimiso esifanayo sisebenza nakungcebo yakho. Ungase uthole imali eningi, ulandele ifa, noma ngisho uwine ilotho. Kodwa uma isilawuli sakho sengqondo sisethwe ekusweleni, ingqondo yakho engaphandle kokuzazi izokwenza konke okusemandleni ayo ukukubuyisela ephethinini ekholelwa ukuthi elakho. Lokhu kubonakala njengezinqumo ezimbi, ukuhlehlisa izinto, ukwesaba ukutshala imali, ukuzilimaza, nokuzisola. Ingqondo ifuna ukuthula kwalokho okujwayelekile, ngisho nalapho lokho kujwayelekile kuletha usizi. Ukushintsha lesi simo kudinga isibindi, njengoba kusho ukuyeka isithombe sakho sangaphambili. Kuyafana nokukhumula ijazi elikhulu ngosuku olubandayo kakhulu. Ekuqaleni kungase kubonakale kungakhululekile, ngisho kuyingozi. Noma kunjalo, ngokuzikhandla, umzimba wakho uyazivumelanisa. U-Oprah akazange akhuphuke abe ngomunye wabantu abavelele kakhulu kwezokuxhumana emhlabeni ngenxa nje yethalente, wakwenza ngokuzihlela kabusha ukuze avumelane nokunqoba. Wahlakulela nsuku zonke umkhuba wokubona ubukhulu, wokuhlela ikusasa lapho izwi lakhe laliyophatha amandla nenhloso. Kwathi ngokuhamba kwesikhathi, leso sibikezelo sagcina sesiyinto engenakugwemeka. Lezi zinhambo ezimbili zikhombisa ukuthi akekho ogwetshwa yizimo aphila kuzo, kodwa ugwetshwa yizinkolelo akhetha ukuzikhulisa. Futhi izindaba ezinhle ukuthi lezi zinkolelo zingashintshwa. Ucwaningo lobuchopho lubonisa ukuthi ubuchopho buyaguquguquka, buyazishintsha buhambisane nesimo somcabango. Umqondo ngamunye omusha ophindaphindwa ngenhliziyo uqala ukuxhumana okusha okungakaze kubonwe ebuchopho, indlela entsha yobuchopho. Lena yiyo indlela u-Oprah ayikhombisa ngobuciko obukhulu, into uTyson, kuyo yonke impilo yakhe eyinkimbinkimbi, angakaze afunde ukuyisebenzisa kahle. Mhlawumbe, uma sibuka kakhulu ngaphakathi nangokujulile, lokhu kubeka umehluko omkhulu phakathi kokulahlekelwa yikho konke umuntu anakho kanye nekhono elimangalisayo lokubona zonke izici zempilo yakhe zikhula zichuma ngaphandle komkhawulo. Ingqondo iyona mbangela eyinhloko yazo zonke izimpumelelo. Awukwazi ukuhlanyela ukwesaba ulindele ukuvuna inala. Uma kunesifundo esisodwa impilo engifundise sona, ukuthi indalo yonke ihlala ifuna ukulingana. Ayikuniki lokho okufisa ngomlomo, kodwa lokho amandla akho akhiphayo ngalomzuzu. Yingakho abantu abaningi befika esiqongweni kodwa bengakwazi ukuhlala khona. Ngoba iphoyinti eliphakeme kakhulu akuyona indawo ebonakalayo, yisimo somqondo. Ukunotha okuyiko kuqala lapho ukuqonda kwakho kuguqulwa kube inhlabathi evundile engakwazi ukondla impumelelo. Uma usuqonda lokhu, uyaqaphela ukuthi imfihlakalo yangempela ayikaze ibe semcebweni wempahla, ekusebenzeni kanzima kwansuku zonke, noma emathubeni avele. Ihlale ifihliwe ngaphakathi kuwe. Impilo ihlala isinikeza izifundo zokuzindla. Futhi uma uqala ukuzindla ngezindaba zabantu abanjengoTyson no-Oprah, hayi nje njengezibonelo, kodwa njengezikhumbuzo zamandla aphakathi nawe, konke kuyashintsha.
Ngoba empeleni ngamunye wethu unamandla angaphakathi okubhala kabusha impilo yakhe, sidinga nje ukuzibeka kulokho okufanele. Mhlawumbe umuntu omaziyo okwamanje ubhekene nalokhu kucindezeleka, ezabalaza phakathi kokwesaba ukulahlekelwa nesifiso esikhulu sokunqoba. Ngakho-ke sicela wabelane ngalokhu okubukelwayo nokuzwayo nalowo muntu. Kungahle kube umyalezo kanye abawudingayo ukuze bashintshe indlela yohambo lwabo. Ukubonga kwami okuqotho ngokuhlala nami kuze kube kuleli phuzu, futhi ngifuna wazi ukuthi ngibheke phambili ukukubona ekuqoshweni okulandelayo, njengoba kusenokuningi esingakwembula ndawonye.